Sanibonani nonke babukeli kanye nabalandeli bami bonke. Igama lami mina ngingumnikazi wakwaMajola eKranskop eMakhabeleni. Emhlabathini-ke isigodi, Mfule ngiphuza nophethu ezansi nawe eduze nothukela. Kusho ukuthi iy'nsizwa zangithi nje zithi uma ungibiza ngokuthi ngusonto nzima, ugandaganda ongena Sterling. Ziyazi-ke zona zangiqamba ngoba kwenze njani uma kusuka lapho. Igruphu yami abafana benkululeko. Futhi ngiqale ukwenza le group ngo-2000. Konje emculweni kaMaskandi ngabo-2004 kuye kwaba nje. Le nsizwa ewucevuzile isesencane lapho seyibhunga kadwa sishizela umculo uyashizilwa bafethu, kuyasetshenzwa emculweni. Ayikho into eqhamuka isiyenzeka same time, kuthatha isikhathi impela usazama nawe uyithola ube igidankoma wenze yonke into. Sonke leso sikhathi usenza lezi zinto lezo basuke besakuprepare, besakupheka ukuthi one day ngelinye ilanga nawe uyofika kuleli zinga leli. Akwesizwe-ke le nsizwa umnikazi Majola ukuthi-ke yayithini ngokusebenza kwakhe naye ucevuzile. Ngoba uNkoqoba uvela wakaNtshangase khona Empangeni ngobuka futhi. Kuzoba khona umlindini bambiza ngocevuzile-ke ngakubo adume ngalo. WakaMchunu khona Empangeni futhi. Angeke ucevuzile simdlela umona, usuka kude kakhulu, ubuya kude kakhulu umculo, elwa ezama ngayo yonke indlela ukuze afike lapho akhona namhlanje. Kuba lula-ke omunye umuntu uthi aqhamuke sezothela inhlabathi ephalishini lomunye umuntu esezokhuluma noma kanjani engazi ubunzima umuntu adlule kubona. Cevuzile usuka kude kabi, hhayi wavele waqhamuka nje ngoba sozo-achieve-a i-gold plus platinum ngesingili yakhe ethi Ngizobaxolela, le ayikhipha ngo-2019 eyiphuma ngoJulayi. Nama-albhamu amaningi-ke ucevuzile awakhipha emva kwalokho. Umsebenzi wakhe omuhle oncomekayo onamandla kakhulu. So lapha kubonisa ukuthi ithalente kushathiwa kuthatha isikhathi esingakanani ukuthi kubonakale ukuthi wenzani empilweni. Okusalayo uzofika lapho uyakhona. Ocevuzile nabanye abaculi abaningi abazame kakhulu umculo ungenamali. Awucabangi ukuthi ngalezi ayikhathi uma-2004 ukuthi kwakumalini ukholelwa ukuthi uyagida. Yayingekho imali kodwa nje kokupataniswa kuzonywa impilo ukuze abafowethu befinyelela lapho abafuna ukufika khona. Sibonge namagalelo ensizwa umnikazi Majola awayephethe iqembu abafana benkululeko. Insizwa eyicula kahle kakhulu. Unfortunately eyadlula-ke emhlabeni ngoba sinalelo bhadi lelo kuMaskandi lokuhanjelwa amaciko anethalente elimangazayo. Singazi ukuthi kusokwenzakalani ngoba sisabadinga, sisadinga ulwazi labo, ubuyonico nakho konke abakuphethe abakwaziyo ukuzofundisa abantu abeza kamuva. Kodwa-ke iyona mpilo yakhona-ke le emhlabeni, angeke sathini ngalokho. Kodwa nje ukubuka nje uhambo lwakhe ucevuzile insizwa yale Empangeni kuyakhombisa ngampela ukuthi umculo awukho lula, umculo unzima kakhulu. Umuntu osezame 4 years bese ya-give up bese eyitshela bekuzosheshe kulunge, lo muntu usuke ehlala khulu umculo. Uyasafara lapha kabuhlungu isikhathi eside, uyalamba kweninye uyoyimaketha niyiveze kweminye imicimbi kuthathe futhi isikhathi eside. Sike sizwe iy'tolo zabaculi babechaza ngohambo lwabo ubone ukuthi hheyi kwaze kwabuhlungu, inhlupheko yodwa le. Kodwa umuntu uthi mase kungcono empilweni yakhe bese kufika abantu abathize befuna ukuzo-take over leyo success yomuntu, sebezofuna ukuthi kube ngathi into isingabo ekubeni umuntu kade engekho all along ngesikhathi umuntu eshizile. Kodwa-ke umuntu azama ukuveza nje ukuthi-ke ukubekezela kuyayizala impumelelo.
Uma uzazi uyithemba ukuthi wena ithalente lakho liyakukhulumela lizokufaka abantu, akusizi ukuthi yena wesabe ukungabaza lokho amandla akho. Bengithanda nje namhlanje ukuthi ngibheke ngale nsizwa locefuzile nanohambo lwayo, nanokubona nje ukuthi isukaphi emsebenzini wayo. Siyabonga, nisale kahle, sodibana okuzayo uma sesokwenza enye ividiyo. Nisale kahle.